Udokotela wasekhathele ukuntshontshelwa izimoto wathatha isinqumo sokuziphindiselela kulelo sela elalizophinde limntshontshelele imoto. Isela lezimoto igama lalo uSiro wabona imoto engena-alamu ipakile eceleni komgwaqo owawungenamuntu. Kuwona lo mgwaqo lase liphezulu kakhulu izinga lokwebiwa kwezimoto. Abantu abaningi kule ndawo base bezivikelile ngokufaka amakhamera nocingo lukagesi nokunye. Kodwa lokho akumthusanga uSiro ngoba wayigqekeza imoto wangena. uSiro wangena emotweni wagqekeza isitiro semoto wasikhipha wasifaka kubhakha. Wafica nezibuko zelanga kungama-sunglasses wazigqoka. Ngaphambi kokuphuma uSiro wachamela i-backseat yemoto okwakuwumkhuba wakhe awujwayele. uSiro waqala wacasha ebona indoda edlulayo enzela ingamboni. Kwathi lapho sekuthulekile emgwaqweni wazama ukuvula umnyango wemoto kodwa wawungasavuleki. uSiro wazabalaza ezama ukuvula isicabha semoto kodwa lutho ukuvuleka. Wazama ukuvula nebhuthi kodwa kwakujame yonke into. uSiro waqala walikhahlela iwindi kodwa wahluleka. Wazama ukuthola isipanela samasondo esasisemathuluzini washaya ngaso kodwa lutho. Waxebula ipheneli yomnyango eseceleni wazama ukufaka isandla kanti uthayela uzomsika kabuhlungu engalweni. Waxebula ukhaphethi wemoto ezama indlela yokuphuma kodwa lutho. Wakhipha isibhamu wadubula i-windscreen engayazi ukuthi i-bulletproof kanti inhlamvu izobhounsa ibuye izomdubula emlenzeni. Isela lezimoto lalimala kabi lidubuleka emlenzeni owawusuxhaxhaza igazi. uSiro wakhumula ishethi ayeligqokile wazama ukubopha ngalo umlenze enzela kunqamula igazi. Owesifazane wayegcoba i-lipstick wazibuka ewindini lemoto. uSiro washaya ifasitela lemoto ezama ukumemeza kodwa lutho. Lo sisi wayengeke yamuzwe uSiro ngoba le moto ine-soundproof awukuzwa okwenzeka phakathi futhi ayikhali i-hood uma isizikhiyile. Uvalo olalishaya uSiro olokuthi umnikazi wemoto unjani nokuthi uzomenzani uma engamfica la. uSiro wakhipha ifoni yakhe ephaketheni ngokushesha wafonela unkosikazi wakhe. Wavelela cisha ucingo ngenxa yokuthi ibhetri yayingachajiwe. Waqedela isiceke esincane sejuice eyayisalile waphelelwa amandla ukuzabalazela ukuphuma wamane wakhetha ukulinda usizo oluqhamukayo. Imini yonke uSiro akalitholanga usizo kwaze kwahlwa kwaphinde kwasa ngakusasa. Waphaphama ngakusasa omele amanzi wathi uzama ukuphuza esigubhini wathola ukuthi sesi-empty. Wabuyisela isitiro semoto ayesebile wasixhuma wadlala umusic. Wethuswa ukungena kocingo i-phone call esitirweni semoto waphuthuma wazama ukuliphendula. Efonini kwakhuluma indoda ezwakala isikhulile eyazibiza ngoDr Henrique owathi ungudokotela useneminyaka ewu-60. uDr Henrique watshela uSiro ukuthi usentshontshelwe yikhathi ezingaphezu ka-29. Wathi yingakho esethathe isinqumo sokuvikela le moto yakhe ngale ndlela ngoba ikhona konke asele nakho ngoba washonelwa izingane nonkosikazi wakhe. uDr Henrique uthi uma kunesela eligqekeza imoto yakhe utshelwa i-cellphone bese eyikhiya nge-cellphone yakhe. Watshela uSiro ukuthi ngisho angamemeza kushe izwi ngeke umsize ngalutho ngoba ngeke azwe umuntu, ngisho ngathi uyayikhahlela imoto ngeke ezwe umuntu. uDr Henrique watshela uSiro ukuthi yena indawo akhulela kuyona yayingenawo nhlobo amasela wawungalala uvulile ngesikhathi zakudala. Wathi futhi wazonda kabi amasela. uDr Henrique wabuza uSiro ukuthi angenze njani uma ingezwa kuthiwa indodana yakhe intshontshile. uSiro wathi akazi. udokotela wavala ucingo. uSiro wacasuka wajuluka washiselwa wavula i-aircon uzama ukushaya umoya. Emva kwesikhashana kwasekubanda wathi uzama ukucisha i-aircon uSiro yangacisheka. Esegodola waqaqa isheti lakhe azibophe ngalo inxeba lakhe emlenzeni waligqoka ngoba yayingasacishi i-aircon. Wavala izimbobo ze-aircon ngomata nangamaphepha. Kwathi lapho esegodole kwaze kweqa yazicishela i-aircon. Kwangena i-phone call esitirweni semoto futhi. Kwakusafona yena uDr Henrique owatshela uSiro ukuthi uyena olawula ukusebenza kwe-aircon nge-remote yakhe. Udokotela wawuphinda umbuzo wakhe wabuza uSiro ukuthi angenze njani uma ngathiwa indodana yakhe intshontshile. Kwathi lapho uSiro esazama ukuphendula kwanqamuka ucingo wabona iphoyisa lipaka imoto endaweni engekho kude nale yakuyona. uSiro wamemeza kakhulu iphoyisa ebhakaza nemoto enzela limuzwe ekhetha ukuthi ngcono aboshwe ejele kunokuboshwa la emotweni. Kodwa iphoyisa lalingamuzwa uSiro lamane labhala nje i-parking ticket ngoba lalingamboni udriver lemoto lazihambela. Kwathi ntambama kwanetha kakhulu imvula okwenza uSiro wawomela kakhulu amanzi ewabuka ehla ngefastela. Ngalobu busuku waphinde kwafona uDr Henrique owabuza uSiro amagama akhe aphelele ne-ID number. uDr Henrique wayalela uSiro lamanzi awasha iwindi langemuva. Langempela uSiro waphuthuma leso sigubhu wawaphuza amanzi angcolile. Okwasekusele manje yena indlala okwase kuusuku lesibili engadlile. Kwathi ekseni ngosuku lesithathu ayesemphelela ngempela amandla. Lapho waphinde wafona uDr Henrique
uSiro waxolisa kudokotela emchazela nanokuthi ulambile uphelelwa amandla nanokuthi uwophe kakhulu emlenzeni. Udokotela Enrique watshela uSiro ukuthi yena usesimeni esibucayi kakhulu ngoba uphethwe ikhensa ekwistage sokugcina futhi usalelwe izinyanga eziyi11 11 months ukuphila. Kwathi lapho udokotela Enrique exoxela uSiro ngomlando wakhe waze wozela uSiro walala. uSiro waphaphama eselambe kakhulu kunakuqala wadabula amaphepha wawadla. Ngalowo mzuzu wayezibuza eziphendula ukuthi kahle kahle lo dokotela uplane ukwenzani ngaye. uSiro ngendlela ayesomele ngayo amanzi wayesephuza ngisho umjuluko wakhe. Kwathi emini yantambama kwaqhamuka elinye isela elazama ukugqekeza yona le moto akuyona uSiro. Amadoda amabili omphakathi alishaya lelo sela lingakaqedi nokuyigqekeza imoto. Lashawa lelo sela kwaze kwafika abantu abaningi bomphakathi ebukela uSiro kwaze kwafika amaphoyisa alithatha. Umphakathi wasishaya isigebengu waze wasibizela amaphoyisa afika asithatha. uSiro owayeselambe esecabanga nokudla isinambuzane wasijikisa emlonyeni secishe isisha. Wathi eqeda ukudedela leso sinambuzane kwangena iphone call futhi eqhamuka kuDr Enrique. Uwabonga uSiro ngokuthi ukwazile ukumnika amagama akhe aphelele ne-ID number ukuze aseshe ngaye. Udokotela Enrique watshela uSiro ukuthi ubeke uswidi we-chocolate candy angayithatha uSiro ayidle. uSiro waphuthuma kuleyo chocolate candy wayidla ngokukhulu ukushesha. Kwathi ngaphambi kokuthi udokotela avale ifoni uSiro wacela amanye amanzi nogwayi kodwa udokotela wakunqaba lokho. Wafikela ukuhalela kakhulu amanzi ebona omunye umuntu ngaphandle egeza imoto yakhe ngamanzi. uSiro futhi wabuye wabona enye indoda elala emgaqweni eyayekade idla ama-aphula abolile ngayizolo yayibona ithola islice sepizza emgqonyeni kaDoti. Ngendlela ayeselambe ngayo wayesefisa nokuba yileyo ndoda ecosha ipizza emgqomeni. uSiro waqhubeka nokuzama ukugqekeza imoto eyincenga esephelelwe amandla. Ngenhlanhla kwabhobozeka imbobo kodwa encane kakhulu. Wazama ukumemeza kuleyo mbobo ikhipha izwi lakhe lonke kodwa ngebhadi yakuzwanga muntu ngenxa yokuthi imbobo ayibhobozeli yayincane kakhulu. Kulowo mzuzu waphinde wafona uDr Enrique etshela uSiro ngo-Irina unkosikazi wakhe noLionel indodana yakhe. Lokho kwamthusa kakhulu uSiro ezisola ukuthi ubemnikela ne-ID number yakhe esecabanga ukuthi ufake umndeni wakhe engozini. Kodwa udokotela Enrique watshela uSiro izindaba ezimnandi ukuthi unikeze u-Irina imali engango-$150,000. wathi uze waqamba amanga wathi ku-Irina uSiro uwine ilotho so okwamanje ngeke akwazi ukuthi ababone. Wabuye waqhubeka uDr Enrique watshela uSiro ukuthi unkosikazi wakhe u-Irina uze waphuma endlini yomqasho bebeyirenta wawuthenga isithabathaba somuzi nanokuthi imali yesele uzoyiseyivela ukufundisa indodana yabo uLionel. Wabuye waqhubeka udokotela Enrique wabiza uSiro ngesehluleki sendoda embuza ukuthi ucabanga ukuthi indodana yakhe uLionel uzofundani kuyena ngoba isigebengu ephuma engena ejele. Wathi uthole wonke umlando kaSiro ngomngani wakhe oyiphoyisa. Ngalowo mzuzu uSiro wayekhala ezincengela kudokotela ethi lawo macala wayesuke ezivikela. Wathi futhi wasidonsa isigwebo sakhe ejele ngawo wonke amacala awenza. Udokotela Enrique watshela uSiro ukuthi uzomfundisa isifundo sokuthi angaphinde acabanga ukuganga ngoba ubesezama ukugqekeza imoto yakhe, okucaca khona ukuthi isifundo akakasifundi. Ngalobo busuku uSiro akuzange bumfikele ubuthongo ecabanga ukuthi uDr Enrique uzomfundisa inhloboni yesifundo. Enganakile uSiro wacindezela ibhathini le-ignition ngenhlanhla yaduma imoto. Wafasa i-seatbelt ngenhloso yokulimaza imoto ukuze iphahlake iwindi. Warivesa ngespeed ngempela yashayisa kwaphahlaka iwindi langemuva wakwazi ukuphuma. Wahamba kancane encenga iphelelwa amandla waze wakwazi ukungena esitolo sokudla. Wangena singenamuntu sivuliwe wafika waxavuna ibhodlela lamanzi wawaphuza wathatha nama-hamburger awu-2 wahlala phansi wadla. Kulowo mzuzu kwaqhamuka i-security guard labiza uSiro ngesela elidla lingakhokhile wamtshela ukuthi akaphume njengamanje. uSiro kulowo mzuzu wavela wadonsa isibhamu wadubula i-security esifubeni. uSiro waphaphama khona lapho wathola ukuthi yonke lento ebeyenzeka bekuyiphupho usavalelekile emotweni. Lamcasula lelo phupho waze wazikhomba ngesibhamu eslavini ezama ukuzibulala. Ngaphambi kokuthi azidubule waphazanyiswa ucingo futhi olwangena. Kwakuseyuyena udokotela Enrique lapho uSiro ancenga khona udokotela uthi cela mdedela ufuna ukubona indodana yakhe ngeke aphinde agange. Udokotela wanqaba akangakuvuma lokho. uSiro waqhubeka nokuzikhomba ngesibhamu emlonyeni esethi uyazidubula waphazanyiswa ukuthi
kwathi amalayithi emoto amane azikhanyela. Ngalowo mzuzu udokotela Enrique wayengaphambi kwemoto, nokuyilapho-ke uSiro wabona khona ubuso bukadokotela Enrique kokuqala ngqa. Udokotela Enrique wavula imoto wangena emotweni enuka igazi, umjuluko nomchamo kaSiro. Wangena wafutha ngespray esizodambisa iphunga ngaphakathi emotweni. Udokotela Enrique wathatha isibhamu kuSiro, walayitha iluzi wamnikeza yona wamfaka emlonyeni ukuthi abheme. Udokotela Enrique wathi esabheka inxeba likaSiro waphazanyiswa yi-phone call eyangena. Wathi esaphendula ucingo udokotela Enrique, uSiro waxavuna isibhamu sikadokotela wadubula udokotela. Waphuma emotweni uSiro egaqa ngamadolo. Wacasuka uDr Enrique ephuma elandela uSiro emgxavuna emkhomba ngesibhamu emshaya ngokuthi ubezame ukumdubula wamgeja. Kwathi ngesikhathi uDr Enrique esabambe uSiro, kwaqhamuka iphoyisa lesifazane elakhomba udokotela ngesibhamu lamtshela ukuthi akebeke isibhamu phansi. Udokotela Enrique watshela iphoyisa lesifazane ukuthi ujezisa isela ebelizama ukuntshontsha imoto yakhe. Udokotela Enrique nephoyisa lesifazane baba nempikiswano isikhathi eside. Iphoyisa lazilabiza i-backup kwaze kwagcwala amalungu omphakathi namanye amaphoyisa sekuphele 2 hours wonke. Udokotela Enrique wayetshela bonke labo bantu ukuthi yena ufuna kube nobulungiswa, isela lijeze. Udokotela wabuza amalungu omphakathi ukuthi enze njani ngalesi sigebengu, ngokuthi wonke amalungu omphakathi ayesekhathele ukuntshontshellwa endaweni. Wonke ayihambisana nodokotela bethi akadubule isigebengu asibulale. Kwathi amaphoyisa ngokubona ukuthi wonke amalungu omphakathi ahambisana nodokotela, amaphoyisa asebiza owayepolice negotiator ukuthi afike la endaweni azodambisa isimo phakathi komphakathi nodokotela nesela. Lapho uEnrique wayemile eduze kwemoto yakhe ekhombe isigebengu ngesibhamu. Ipolice negotiator nayo yayibhizi incenga udokotela owayengafuni kuzwa. Nakhona lapho le mpikiswano yathatha isikhathi eside phakathi kwepolice negotiator nodokotela owayengafuni ukudedela isigebengu, bemncenga ukuthi akadedele uSiro ezandleni zamaphoyisa. Udokotela Enrique owayenenkani engafuni ukudedela isigebengu ezandleni zamaphoyisa wabuza emphakathini ukuthi bangaki abantu asebentshontshelwe la. Nangempela amalungu omphakathi aphakamisa izandla bechaza ukuthi sebaze bafaka ama-electric fence namakhamera ngenxa yabo ubugebengu. Ngenxa yokubona kokuqhubeka kwesikhathi, ipolice negotiator yatshela iphoyisa lesifazane ukuthi alibahambisele amanzi, ukuthi udokotela akaphuza amanzi awadlulisele kuSiro wayesebonakala ephelelwa amandla. Iphoyisa lesifazane lanika udokotela amanzi kuwawathatha ngokuthi yaliqabule esandleni. Udokotela Enrique waqhabula kancane amanzi wasewadlulisela kuSiro wayehleli phansi. Ipolice negotiator yabuya futhi yazoncenga udokotela ukuthi adedele isigebengu ezandleni zamaphoyisa. Udokotela Enrique wenza obekungalindelwe umphakathi, wadedela isigebengu esiwuSiro ezandleni zamaphoyisa wangena emotweni yakhe. uSiro wambamba amaphoyisa ngaleso sikhathi bamfaka uzankosi. Umphakathi wawusashaqekile ngesenzo sikadokotela sokudedela isigebengu ngalula kanjalo nje. Amaphoyisa asondela emotweni kadokotela ngenhloso yokuyombamba bambophe naye. Udokotela wabonakala ekhipha isandla esinebhomu elibeka phezu kwemoto yakhe. Ipolice negotiator yatshela amaphoyisa ukuthi awaqhele awasuke endaweni ngoba ibhomu leli. Nangempela imoto yaqhuma nodokotela washela phakathi. Wonke umuntu washaqeka ngesenzo sikadokotela sokudedela isigebengu bese yazibulala. Iphela kanjalo imovie yethu. Rise